Mbukeli nomlaleli ngasekhaya, iGeshenge TV ibhele eMida bahambele endaweni ke yase eMashona la unodaba olukhona oluthinta ke isibhedlela la nginelunga lomphakathi elisikhali sibele kwenzakalani ngalesibhedlela basuza ukuthi kunesikhathi eside kukhona udaba olukhona asikubingelele sikwamukela. Yebo ngiyavula mababa kanjani? Siyathokoza kuyintokozo ukuthi ke sibe nawe awusithathe ngalesibhedlela esila emphakathini kuthiwa kuningi ongahambi kahle kade nanihambisa izikhalazo aniphendulwe kwenzakalani? Igama nguSipho kwaZungu wakhona lapha endaweni yaseMashona isigodini la kwa E-section obathi khona kwaBhenkantolo. Ngiyilunga lomphakathi ke wakhona la. Udaba lapha esibhedlela umuntu lokho aqala ngonyaka ka2012. Lapho umuntu aqala khona ukuthola ukuthi kunenkinga enkulu eyenzeka phansi kwalesibhedlela saseSt Francis. Sazalelwa khona ke lapha siphila kusona lesi sibhedlela sibe sinama services amnandi kabi. Abasebenzi bakhona bebaphatha kamnandi kabi iziguli. 2012 masifika lapha sithola udaba lokuthi kunesibhedlela ezingomakhelwane okuyiNkonjeni Hospital. Esethi umuntu banenqondo ukuthi mabefika la kuswela 2012 bethatha imoto lapha kwala nama truck, truck elikhulu aliyelo lalapha lithengelwe eSt Francis. Bathatha imoto zama mobile clinics onke bakusa eNkonjeni Hospital. Bathatha ama-park homes ayekhona la ethengelwe ngaphansi kwesibhedlela saseSt Francis la konke bakusa eNkonjeni Hospital. Kuhambeke ku2012 kwaze kwafika ku2022 njengomphakathi waseMashona saqala khona sasukuma sasaba ne-strike esasenzayo saba seMaiwami noma sengiyilibele inyanga. Kwathi leso strike sethi sokuqala kwafika khona baba umeya uMkazi owasithembisa khona ukuthi uzositholela iphathi imandla zakwa health. Wasithembisa iviki elilandelayo kwaku Friday wakhona. Nangempela njengomphakathi saphuma futhi ngobuningi bethu saya khona. Kungawona umphathi waseMashona kuphela ngoba lesi sibhedlela sasisevisa amakhosi amane. Okuyinkosi yakwaButhelezi, inkosi yakwaZungu, inkosi yakwaMpungosi kanye nenkosi yaMlaba. Nengxenye yakwaNdebele ekwazi ukuza nala eSt Francis ngaleso nkathi sasebenza kahle. Uma ke sesifikile lapha kwazi waboshwa abanye amalungu omphakathi kuleso strike leso kulo nyaka ka2022. Uma sesihlala phansi sikhuluma ke neziphathimandla zazikhona lapho sasibizela ezantsi edistrict. Basithembisa ukuthi kuzothi mhla ka1 January ngoba unyaka usiyophela bathi suka mhla ka1 January 2023. Bazobe baqala beletha odokotela bezoqala ukusebenzela eSt Francis. Sabalini bathi bazoyibuyisa imoto lezi aba mobile clinics zizobuya zizoqhubeka zosebenza la eSt Francis Hospital. Into abazoyenza la eSt Francis bazokwenza lokho kuthiwa uAI wamehlo abantu abaphathwa amehlo. Bazokwenza i-rehab, rehabilitation, emotional bazokwenza u-forensic. Konke lokho kwazokwenzeka. Lesi sibhedlela ke umsakazo wami sisanda kulungiswa ku-renovator njoba sihle kangaka ngemali elingiselwa ku58 million. Mana mhlawumbe uselapho silungisela abantu phela akusekho iguli la engenayo silungisela ini ngekho abantu abangena khona. Kwaba nethemba ke nakuthina njengomphakathi ukuthi masilungiswa kushuthi ke cha hayi sibasebenze beyayibuyisa lento abayishoyo bazoyenza. Kushuthi isibhedlela sethu sizosebenza ngoba phela lapha esibhedlela kade kuvalwe iOPD yavalwa. Kwavalwa kungena ama-warding vele ngeke kusebenze mangeze ungena umuntu eOPD. Kwavalwa imaternity. Kwavalwa i-VCT lapha abantu khona bakwazi khona ukungena bezoyibhekela izifo lezi ezikhona manje zembelesela nayo bayivalile. Ama-services zonke nje bekhona ama-ward ey'ngane konke nje bakuvalile bakuvala kwakungaba kusababikho. Kuthe nje ngicishe ngawo last year kwafika imishini ilena yakwa-AI yamehlo ithengelwa yona eSt Francis inani lawo lapha ku5 million abayithenge ngawo yalethwa la. Bathe isikhashanyana mhlawumbe kwaba amaviki amabili amathathu befika abantu bakwa-AI la eSt Francis babe bavala leyo mshini leyo iphinde yathathwa manje futhi sisiwe eNkonjeni ayisekho la. Mhlawumbe la ibudget esuke iqondene nalesibhedlela iyathathwa futhi isiwe kwesinye isibhedlela. Lamanesi ahleli la nabasebenzi bahola mahhala ekubeni bengasebenzile kungenzeki lutho. Abasebenzi bayimisela ngokusebenza ngoba bayenza emsebenzini.
banqindwa abaphathi babo abaphathi abathi abangaphathi babo abasenkonjeni hospital kwesisibhedlela. Ibudget yeSan Francis fanele ihlale ikhona ibudget yeSan Francis. So bona basebenzisa amandla abo bathathe izinto zebudget yeSan Francis bayisebenzisa mhlawumbe zothi ngendlela bayisebenzisa ngayo ngoba angikholelwa ukuthi bangayithatha insiza zangala boyisebenzisa ngale nale bene budget yabo. Futhi nendlela yabo bayisebenzisa ngendlela zabezinye. Kade December nje ade ku renovate la ikhishi. Tel renovate ikhishi December, manje January sekunenkulumo ethi ngoba phela simphathi siyasondela esibhedlela siyahlala sizobuza uqhubekala ngoba sikhona siyimisela ukuza lapha msakazi sivamile ukuza makho umuntu ogulayo uthi la siza lapha because abaka address ithini ukuthi kwenzakala ngesibhedlela sazi senazo singene la sijiswa amanesi hawa ayike soyenza thina udokotela usenkonjeni. Abantu abaningi balomphakathi abantu abangasebenzi umphakathi nje abantu basemakhaya impela anayimoto asinazo. Omunye khona umuntu baba nje uzawashonela endleleni ngakafika esibhedlela ngokukude enkonjeni. Kufika enkonjeni kugcwele abantu kugcwele kufica abantu aba100 besamile bekuqueue nomuntu ogulayo mhlawumbe akazashonele la khona. Sesibhalile ke incwadi eziningi ubukhosi sibhalelile bonke ngoba amakhosi sibe nawo emhlanganweni bese ihamba khona ezantsi. Uminister umama uNomagugu Simelane sambhalela hayi kakodwa uminister usekwakhoktha manje bese seZululand umfowethu uThula Size Buthelezi sesambhalela naye. Upremier ubaba uThami Ntuli sesimbhalelile naye sekuze ihouse bhala manje sibona ngathi usizo futhi asilitholi. Kanti kodwa esibhedlela ngisho abasebenza bakhona ke manje abanye bafakwa amacala abanye babanjela imali zabo abanye kuthi abasuke lapha manje bawusebenzele enkonjeni kodwa abatshelwa akukho okuphathekayo batshelwa ngomlomo umuntu othile ethi wena hamba usebenzele enkonjeni manje. So sihlukumezekile ngesibhedlela sethu. Mhlawumbe sisesiphethe okweni umphakathi iwuphi enidinga ukuthi uMEC eze la noma ke uNdunankulu waZulu eze la ikuphi nikudingayo kwenza lesibhedlela ukuza kwabo lapha mhlawumbe khona nathi kuyosishiya sinakho ukuphathekayo ngoba la bakhona balapho Lundi edistrict asabadingi futhi bangayixaki ngisho ukuthi kanjani bangayixaki ukuza la asabadingi ubehlulile sibacele kaningi ubehlulile. uMEC angimazi usezothini ngoba naye sesamcela kaningi mhlawumbe ke upremier mayengazama simthole asondele noma upublic protector ibona singakwazi mhlawumbe ukudila naso sikwazi ukuthi basithatha basibeka khona le ndaba. Kulungile mhlawumbe akhona ukugcina ungafisa ukwadlulisa ukufisa ukwadlulisa abakithi emphakathini wonke ukuthi sisukume siqhubeke silwele isibhedlela sethu asingapheli amandla sethu lesi sibhedlela abazali bethu balwa siqalwa le ndaba bayilwa sakwama sekusikhathi sekukhona thina manje nabaphathi ke bonke bekhungu bonke beminyango yonke siyacela bazwalane nathi kulolu size sikulona ufa abantu manje lapha endaweni kukude kakhulu enkonjeni unothatha umuntu la umusa enkonjeni kukude kakhulu transport ayikho kahle. Kulungile asibonga kakhulu ngesikhathi sakho Thwasipha sona. Ngiyabonga kakhulu. Sathoza kakhulu sibona kuwena futhi umlaleli usazobuka le video sathoza kakhulu.